Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Kube nomunye ngalesi sikhathi ke kuveleza ukuthi akasekho ke uNdlunkulu kaZulu. uNdlunkulu kaZulu wayekade kegane ke umntwana omcwayizeni. Umntwana komcwayizeni wayengwasendlini yasenxangiphilile. Uyena wayekade ke ibamba bukhosi emva kokukhothama ke kwesilo uBhekuzulu baba ke kaSwelithini. Isilo kuBhekuzulu sathi ke mangabe ke sikhothama sakhothama nje. Inkosi kuSwelithini yayikade ke iseseva ekuthenini ke ingathatha ke ubukhosi. Kwakuseselula kakhulu ngaleso sikhathi kwaphoqa ukuthi ke umntwana ke lapha kumcwayizeni athatheke ubukhosi eqhamuka ke endlini yasenxangiphilile. Emva kwalapho ke ilapho kwathi mangabe ke selungela ukuthi usengathatha ke ubukhosi inkosi ke uZwelithini yabeke elena ke kamcwayizeni noma wabeke umcwayizeni esegolozo uphuma ke esikhundleni. Kuzokhumbuleka ukuthi ke uShenge uyena ke futhi wama ke isibindi wathi ke umntwana ke lapha kuZwelithini uzolibusa ke leli njengoba ke uswa ke lapha ke ezibongweni ke zesilo inkosi ke lapha kuZwelithini ezithi kunesibindi buthelezi ngokukhuthaza umntakandaba bemthuka bemchokofula bethu uZwelithini akayokubusa akayokuba inkosi. Kwathi kuma ngabe ke umntwana ke lapha yake uPhiwa kwaphinda angene ethi ke inkosi uZwelithini izokhona ukubusa bakhala ngokuthi kusesemncane. Kwavela ke izibongo ezithi ziyekele lezo nkomo kayiseluswe nguseyiluswe endlondla kithi kwakhethe omthandayo njengoba ke umntwana kumcwayizeni wayigoloza ukuphuma ke esikhundleni ethi angeke azaphume naphumeleke ingane. Ingaleso sikhathi ke umntwana ke waseSwazini uDlamini ongayiwelanga ke ngwavuma sekisisho ke phela lapha ya kusalukazi kami ke siguge kabi ngoba siguge ngaphezulu ngaphansi ithuluzi liyaphila egahla ke phindelela kwaZulu phela kwakuyinyosi lena ke engenasikhathi ukuthi ke izogadla ke kuphi mayibona ithuba yayivela ingene kuleyo ntuba ke lesuke ke sivelile yagadla yazagadla nje nakuyona ke inkosi uZwelithini igahla ke nje khona ngalesi sikhathi ke zama ukuhlanganisa ke nepolitiki emtshele emehlweni ethi ke indlovu edla amathumba ayo ngokufuna amarandi ethi wawuyaphi kokhosathu silamba indini uphinde wagadla futhi ngalesi sikhathi ke inkosi ke khonja kwelaseSwazini ethi ke ndaba ungalweli uphongolo uyothi ungalweli yodayisa ngeswe lo yisemkhulu kwaba kwangwane kwakuyinyosi uDlamini leyo eyidabuka lapha ke kwela kombuzi. Kanti ke uNdlunkulu lona ke kuzophuma ke zonke izimemezelo zokuthi kuzofihlwa kanjani kodwa sekuvelile eNdlunkulu ukuthi izinto zonke ziyokwenziwa lapha ke emahashini nokuyilapho ke azongcwatshela khona ke emathuneni ke nje ke lapha ke bakithi ke akwaZulu asebukhosini ke bakwaZulu alapha ke emahashini yonke ke imininingwane isazophuma ngendlela kokuyiyona yona. iNdlunkulu kaZulu siphinde yagqimeka enkulu ingozi engaqwantwala emva kokudlula emhlabeni kukaNdlunkulu uThoko uGladys uMantombela. uNdlunkulu ke wayegane umntwana wasenxangiphilile umntwana omkhulu umntwana umcwayizeni kaSolomon. Kuzokhumbuleka ukuthi umntwana uye owabamba isikhundla sobukhosi emva kokukhothama kwesilo uBhekuzulu ngo1968 nangaphambi kokuba ke kugcotshwe inkosi uZwelithini kaBhekuzulu ngonyaka ka1971. uNdlunkulu udlule emhlabeni ngosuku lwangolwesihlanu ekseni ngomhla ka27 eneminyaka engama-87. uNdlunkulu ke uzofihlwa ngomgqibelo mhla ka5 kuJulayi emva kwenkonzo ke ezoba lapha ya enkundleni zemidlalo lapha kwakhethe omthandayo esigodlweni eyobe sebekwa ke uNdlunkulu emathuneni noma emadlinzeni emahashini lapha emakhosini. Ngiyathokoza. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.